Nginamukele la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma kuyikuthi umusha kule chaneli, ngicela ushaya u-subscribe ukuze-ke ngokulandelayo ungaphuthelwa-ke iphupho engizolifaka. Uma kuwukuthi unombuzo uzobuza kwi-comment section. Uma kuwukuthi ubuka ku-TikTok, ngicela ungi-inbox ucele inamba, ngizobe sengiyakunika inamba yethu ka-WhatsApp. Khona obuzile kuma-comment ukuthi kusho ukuthini ukuphupha i-ex yakho. Incazelo-ke yalokho ila. Umbuzo ube kanje, ngiphuphe umuntu engangijola naye. Ngicela ukubuza ukuthi ngabe lokho kusho ukuthini? Kungenzeka ukuthi lowo muntu wayewumyeni wakho noma wayeyindoda yakho noma ubaba wengane yakho, into ekanjalo. Ukuphupha i-ex yakho kungenzeka uzithole ubuyelene nomuntu ongasithandani naye. Kungenzeka uziphuphe uhleli nomuntu owawuthandana naye nixolelane kamnandi nihleka. Kungenzeka-ke futhi uphuphe ngomfazi wakhe asenaye umusha. Incazelo-ke yokuphupha ngomuntu osewahlukana naye isho okuningi. Izinto-ke engakwenza ukuthi uphuphe ngomuntu osewahlukana naye noma ngithi ohlukene naye ilezi ezilandelayo. Kungenzeka ukuthi-ke uyasithanda, usayithanda leyo ex yakho futhi-ke uke ucabange ukubuyelana nayo. Yingakho-ke uhlale ubuye ufune-ke ulokhu uyibona emaphusheni akho. Ngesinye isikhathi kuyenzeka-ke umuntu ahlukane naye kodwa deep down ukuthi-ke usamthanda lowo muntu. At the same time uzitshela ukuthi-ke awusamthandi ngoba uhlukene naye, kanti cha, akunjalo. Ngabe umuntu i-ex yakho isakuthanda na? Uma umuntu-ke kucabanga kaningi, kuyenzeka wena-ke ucatshangwayo umphupho. Leyo nto-ke ngesiNgisi bayibiza nge-telepathic communication. Kuyenzeka-ke uphuphe umuntu ngoba wena ekucabanga. Ukuphupha umuntu osewahlukana naye umbiza nge-ex yakho yakudala. Uma umuntu ekusebenzisela imithi kuyenzeka umphuphe ephusheni. Uma esebenzisa imithi yothando uzomphupha ephusheni ejola naye noma ephusheni ekukhumbula. Bengicela-ke ubuze umbuzo la ku-comment section la ongezwanga khona kahle. Ngizobe sengiphendule noma ubuze iphupho ofisa sikuphendulele lona. Nisale kahle.